Kude ukuthi utolakatha sangena sagcwala ifoni sagcwala indlu sahlala nawe bafowethu. Igama lami ngusebengifana Khuzwayo, la King Ashu. Phansi eshowe usazi umlungu basithinte kabi sakhala sathi Ashu ibongo zami leza ngifuna ukuqhubeka nazo ngoba ezinye inenhlamba. Bafethu nginibingelele. Ngicela ni subscribe kwi-Ashu TV, ukhomente uyibeke ethubeni lokuwina na kanjani uzowina. Mangawinanga namhlanje wina kusasa, mawina ngasasa wina noma nini ngoba siyayidedela wona i-airtime asinankinga. Mfethu niyazi nani nginitholela iy'ndaba zaku-Facebook ezitrendayo nezivela nje zathandwa abantu nokwazi-ke nje ngamaciko ukuthi athini. Bafethu ngowanibona uKhuzani Mthandeni nje ngimfake ngoba uKhuzani uyifake zonke uMthandeni kwi-post yakhe akayidedelile wathi bengodlala kwendawo mangibona imoto edlula imoto eduze kwami kwamemeza umuntu izwe lithi Khuzani Khuzani Khuzani. Mangithi ngiyaphenduka awu uMthandeni evele enyusa iwindi uhamba ngenye imoto engingayazi evele enyusa iwindi ngavele ngabona ukuthi hawu udeshe kahle-ke uNkuzana lo, kusho uKhuzani esho uMthandeni bafowethu. Sazi-ke kalikaphenduka igcwama elisha nalo futhi maliphendulile sizoletha la kusho kuba kunjalo. La eceleni uMdumazi bafethu kuvele waphostwa esasithombe kwathiwa uMdumazi bethu usayibambela izumba kwavele wabuya ugesi. Hayi bafethu hayi abantu beqaba amanga noma iqiniso mamangani, kodwa-ke yena uMdumazi uvele wakhomenta nje ezansi kwalowo post wathi cha ni-edithile lana kumina lona, cha ningi-edithile mina impela isithombe sami kodwa ningi-edithile bafethu asazi noma kunjalo. Nawe uyihlazela uzobona bye. Umoya wami uphansi bafethu angazi indaba noma ukholokwa izolo.